Wemfukeni. Uphi umkhomelo wakho okhuluma ngawo? Hayi awona magubani kuri. Abasofuni. Hey, Mafukeni. Kanti le bantu bakho banjani? Kanti bona i-30 minutes le bayenza ku-counter kanjani? Sakhe irimthomba ikile toilet. Awu, wemfukeni. Waphuma izivini nje uyaphi? Ya Mfukeni, ngakundiphela selula yami entsha. Ndifuna ukucheka imiyalezo yami. Ngiself. Oh ya hopula jwale ikisile homanto. Mfukeni, uphambene Mfukeni. Ushiye iselula yami entsha kwi-girlfriend yakho. Entombini? Cha. Sengizwe kahle yonke indaba madoda. Yabona wena Mafukwana. Unini uthatha ucingo la chama. Kwaze wadlula isikhathi. Isikhathi Mafukwana ebenivumelene ngaso. Uyasuka Mafukwana. Yothi entombini. Madoda, mina ngazi ngizothini. Mfukeni. Uyabona mina sinoshilwana usifaka ehlazweni elikhulu kabi. Okokuqala nje thina besincenga ushawela ukuthi akuboleke lolu ucingo. Yazi Mfukeni, akucingi man. Akucingi Mfukeni, akucingi. Into endiyibonayo mina ubundiqhatha man. Hayi, try. Hayi. Ungathi Mafukeni waqhatha. Futhi wayazi nawe ukuthi Mafukeni akakwazi ukusetshenziswa lento yakamaguhani leye kuqhatha futhi. Ewe shilwana uhlwana ukubheda man. Madoda. Mina ngibona ukuthi senze nje. Asambe naye Mfukeni lo siye le kwaMantwa. Solilanda ucingo likashawela sibuye nalo size na. La endlini. One need fella. Hamba sonke yena ikiyasibiza. Ngoba Mantwa kashilo lena ufumana umsebenzi omusha umsebenzi wa di country tse whole tse. Mfukeni, uyaphambanisa. Hayi, madoda, ngithola unekala. Wena kufanele usuke manje uhambe. Yele, yolanda ke wena ifoni lena kaChawe. Ubuye ungapheli imizuzu emashumi amathathu. Ngaphandle kwalokho Mafukwana, ngaphandle kwalokho. Hawu Mafukwana. Kuphelile ngawe. Lapha eroom 8 eBlock C. Nya, kuphele ngawe. Waphinde ubuye. Ya.